Yababona bayabale bayasathu we mama bayabale yababona bayabale bayasathu we mama bayabale ngeke belu bayabale yebelu bayabale ngithi imhlola yethu yini kanti zadlala umfana olivaka welulazama kamethu ugiya ngathi ko Facebook sadlala unqathu udakala mambenyana jewo imhlola yethu yini zadlala umfana olivaka welulazama kamethu ugiya ngathi ko Facebook sadlala yeah mama udakala jewo Nashwala wata sezwani ngoje Nashwala wata seslugene Nashwala wata sezwani ngoje Nashwala wata sesqayene Nashwala wata sezwani ngoje Nashwala wata seslugene Ngindifakaza ngvoamakuya ubafakazele bezondaba fakaza ngvoamakuya ubafakazele bezondaba siyohlala simunye sifala lengane zalo mamoye siyohlala simunye sifala lengane zalo mamoye ibambelelo kuwemfana lokhu weqede limahla ibambelelo kuwemfana lokhu weqede libelka utendela bangathulaba nomanukelana langini wena shengobala utendela bangathulaba nomanukelana langini wena shengobala utendela bangathulaba nomanukelana langini ulala muntu shuniwe ngamami ulala muntu shuniwe ngamami ulala muntu shuniwe ngamami ulala muntu shuniwe ngamami yende ngathi ingoma busuku uthe ngathi umpolo lento yakho yende ngathi ingoma busuku uthe ngathi umpolo lento yakho ushulwepo basudlala nokuzala ushulwepo basudlala nokuphe ushulwepo basudlala nomabuto ushulwepo basudlala nomchithelwa ushulwepo basudlala nonkojeli ushulwepo basudlala nempezenyama ushulwepo basudlala namakula ushulwepo basudlala nomrozana yewe namashinubala utembela bangathula
kashumile ushona kwabasudlala nokhangelani ushona kwabasudlala noJayivangani ushona kwabasudlala nondlemnyama loshona kwabasudlala noSkevanengani loshona kwabasudlala noMdumazi ushona kwabasudlala noNgikangani ushona kwabasudlala noDozini loshona kwabasudlala noMkholwanengani ungawenza ongakwazi bayohleka abantu bethu Dloboni kashumile Itithatha wemkotsheni Wosh Sabone kashuni le ngizosuke ngisho uyazi uphusho bani uphusha isithutha senkunzi emnyama esibondo simakokodi unalatha sathana uyakhala ziphi inyembezi bathi meshavutha umlilo ngitithatha sangilencane mfana utshelwa yikho sentombini ikhoso nasensizweni bathi uzandle encane nemlingo noma langabahwanela zonke ikhodi ethu lelo gijimisa izithukuthuku zabanye amabhulu ithatha wesithutha senkunzi Igandla ngithanda khona ntanga zamashingu bani ozongipha ingakho uzongizwa ngithi insizwe edlula thini yanuka hey wemdumazi hayi ngithe ubafundele lezo ndaba mfana thatha ngikhathele manje uMdumazi wethi njalo mebophele neqhize ebandeni uNtombi Mzulu Mjuluko ngendwangu ebosha amaphindo ngithi 5 khona kongazi lutho ngayishaya intombi ebandla kwavukala amehlo kulowo egama lami uphethe ngokutuko kwakwami wabeka iy'nhlamvana zancane hey wemdumazi Mdumazi bona abantu bajulukile kazi bajulukiswa yini umlingo wesingo umlingo wenkosini umlingo wepimbe lisho kamnandi sithumeli siyayibambela manje wayisukela iloni mngani wasukela u-Absa no-Nedbank uthe wemdumazi umtshaje mfana ngisho engasasebenza ngamane ogawula iy'nkuni ekhaya uthe mhlale emahlombe mfana muzo ithi gijima wembonjolo fana kantombeni into engakuthi ifundise ufike ukuthi ngitheni ukopha komzimba kungcono kunokopha kwenhliziyo ifikile ezasokhaleni ezokhumbula mhleyiboshelwe emcimbini osazwayo umtubathuba town hall zange nawashukuma inkundla zakhonjwa ngamavolovolo fakaza lusanda mfana wegoba nawe twasamtowathabela awubakwazele mbuzi kalahleka bakho uyaluyala mehla sikhabeleshe unyakaza kwesinqa senkeshithi mthandazo bacotha ufike emazulwini yeyi wemdumazi awugibele phe wabo mfana bakho manje Jubhidi uhlaba kafile imkhoba kasezovelo mshophe endukwethu ukadle kathathu ukadle ngendukwane zokhowa wo-antimatisha zinyakoke benginikwe yiso walami lakomkhulu enhlane ebhukazi uthi buwazi hayi bo wemdumazi Dumazi sibashiyana niphi abathandi bomculo kulo nyaka yes uvotele hamba yedwa maphakathi nonyaka yes uMdumazi hamba yedwa